Sherayo sibonga kakhulu bona bonke abantu abenza lokho. La siphethe i-update udawu likanjoko ihobosho umfoka Mbambo. Sike sabika emalanga ethu njengoba unenkinga kakhulu umsebenzi wakhe owaphuma ngephutha lapha ku-YouTube bethi ba-reporter umuntu owayefake umsebenzi kanjoko kanti uzofaleka lo owakhe base beyo-remove-ke ku-YouTube. Ubhala nje unjoko, isimo engibhekane naso nje esokungabuyi komculo wami ku-YouTube kuphele iviki noma ngithi ngizama ukufaka le single bayayichitha bathi basalungisa le nkinga. Umoya wami ubuhlungu ukubona umsebenzi wami ongaka bewuthanda kodwa awusangisiza abakhona ukungeseka lento iyangihlukumeza kakhulu empilweni angekho right. Ayikho email singayibhalile kuphele sona isingisi manje. Le incwadi ke bibhalwe abakwa DistroKid laba ba-distributor umculo wamaciko amaningi kamaskandi ifundeka kanje. Hi, you are told by the stores that there's something wrong with your release which is preventing it from going live. Please see the issues below. Additional details. Track 1 is associated with an active infringement claim, and until the dispute has been resolved, you are unable to distribute this audio if you are the recipient of the original claim. Please reach out to the claimant direct. Once this dispute is resolved, you can re-upload this content at your convenience. Kusho isilungu ke bayazi abantu abafunde ukuthi ichaza lonto leyo. Kodwa nje in short ingoma kanjoko ibingakwazi ukubuyiseleka le nethu uyisela bese zama ukubuyisela yona yodwa uDistroKid besazama ukuthi ke utholisise ukuthi ubani umnikazi wayo ngempela because kunokudideka lapha online ingakho ize yakhishwa bangaqondakala ukuthi ubani besalungisa lokho. Kodwa ke ngamandla ke ukuthi unje wacabanga ukuthi yini azoyenza enye uvele wenza izinto zabalula ube sebuya neyipost unjoko ethi ngibingelele sisakithi ngenxa yokubona ukuthi izingoma abazibuyisi sibese sibona ukuthi asizifakele ngaphansi kwe-channel yami azikho ku-topic ukuze nikwazi ukuzithola ku-YouTube channel isimonetize. So uzokhokha kimi uma ningeseka ngiyacela nizidlale khona ngizofaka ama-link cela niwashare kuse nizodlala endaweni efanele. Ngiyabonga ku-Spotify zikhona asiphumanga naku iTunes isimo besiphoqa ngoba kubuya bengasibuyisi izingoma zami. Usho kanjalo lapha unjoko ihobosha umfoka Mbambo. Iviki lonke zama ukuthi ulungise lento ngabe kude kakhulu njoko ngabe kunengoma esidlule ku-500,000 600,000 at least ngabe isikhona ingoma kanjalo and imsebenzele kahle. Unjoko usebenzile because uyabona umsebenzi wakhe ukuthi uhamba kahle kanjani especially lengoma ethi uyisela. So sezikhona ke izingoma ke kunjoko ungaya phansi kwe-channel kanjoko le anayo not le under utopic uthi azikho ke lapho abantu sebengaya ke beyo streamer. Sibonge ukuthi khona ukugcina kwenzakalile ngaseplanini kanjoko kukhona agcina ecabanga ukuthi ithi enze kanje ukuze kuqhubekeke nempilo ngoba izinto za online zihlupha lapha zihlupha nje lapha into za online. Uma kuba nenkinga kuthatha isikhathi even u21 days uyathatheka kusalungiswa nje ingenayo isho ukuthi ubani umnazi wengoma. So izinto ezinjengalezi zifuna abantu aba-right abawaziyo umculo abawaziyo ukuposta umsebenzi wabaculi ngendlela kwi-right. Ungagcina sekugaxeleka abantu aba-wrong njengoba sekwenzekile kunjoko. Indaba nje ezibuhlungu kakhulu lezi ezenzakalile ezingekho mnandi kodwa ke impilo iyaqhubeka kunjoko ke akunankinga. Uyibonile ke iplan ukuthi yena akenze enye indlela. Umculo wakhe sizoqhubeka siwudlale sizoqhubeka siwustreame ku-Spotify uyachaza ukuthi usasekhona kuma-iTunes uyachaza ukuthi usasekhona ku-YouTube ilapha aduhamba hle kakhulu. Enye ingoma kuma-trending songs top 30 ibisikhona asazi noma isazobuyela or kuzokwenza kanjani because ivele yaphuma kwi-list ngesimo sokuthi phela bese kulimalekile ingoma zingasekho. Into embi kakhulu leyo angifisela abantu ukuthi behlele ngibabone nje abantu becomment lapha ngokuhleka kuyipost kanjoko engabe abantu abazi ukuthi ukuhlupheka kuyalandelana. Umuntu engayibizeli ukuhlupheka ayibizela ukuxakeka umuntu okungamdingi akwazi ukuhleka umuntu isinkwa sakhe iphalishi lakhe lilimala ngalendlela. Iyona ndlela abaphila ngale online. Imicimbi ifika sometimes eminye yakhokha eminye ayikhokho. So uma la kungalungiseki ngendlela nithi abenze njani uma nibahleka akuhambi kahle akukho kahle lento le. So sizama ukugwema lenzondo esinayo singabantu lokhu nje uphila nje noKhuzani wasana naye kodwa nalo Khuzani kade amgcile ukumbona kade nagcile ukumbone naye uthi nithi niyajabula nizwa kahle wena wajabula emsebenzini engakholeli kungaba kuhle lokho ujabula wena kuthiwa uholela kade usebenza awuzukuthola lutho.
So sometimes singabantu sinokucabanga kancane, iyahlupha ukucabanga, kuyashiya ngempela. Kodwa-ke asikho-ke lapho. Kunjalo-ke bekuyilokho-ke ebengifuna ukukubika, siphinde sibuke kakhulu kona wonke umuntu othola ithuba lokuthi abike le video, ayibukele ize ifike lapha. Nisakahle, sodibana okuzayo.